Insizwe sichazile ulungelo mfowethu insizwe idabukaphi bathi ngisuke eNigeria bathi wena uthi Alright. All along mina ngangisebenzela uMaskandi yabo yeah ungakusebenzeli so that's why ngithi it takes uyaphinda futhi uyabuya ne-event izokwenzelwa la noma mhlambe uzoyishintsha siyayibona ni ikhuphuka nezakho yakwamanye ama province noma izohlezi la eThekwini ikhuphuka nezakho izoba la eThekwini yamanje mpaka kuthiwa mafika izona kabantu bangamazi yes umfana ushaya ama-million mfowethu yabo mfowethu kodwa awumuzwa emsakazweni awumuzwa kwezinye indawo umboni nje emaphepheni kodwa umculo wakhe uyasebenza yabo yazi lento lena isikutshela ukuthi umculo ngendlela ovuleleke ngayo khona umjita kuthi nje ngisamhalela ngenduku saliwa inibingelele kuphi nakuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya sawubona sikubukele beSelect Africa TV babukeli beSelect Africa TV igama ngikwazi nguThopsani ngwakamthembu bathi elenjabule ihora bafethu ke ngihleli nensizwa la bathi uvelani bafethu kodwa ke angifuni ukumkhulumela ngoba akayilona idlozi insizwa uzoyichaza mfethu asikubingelele sikwamukelela kwiSelect Africa TV ngiyabonga kakhulu mfethu ngiyabingelela kubabukeli beSelect TV igama ulungelo ngwavilani kodwa ke la egingqini umuntu azoba ngongelovi ngelovi umuntu ekhona la mfowethu abantu bazokwazi kangcono ke namhlanje ngoba hleze bekubukela le kude bengazi ukuthi lo ngelovi insizwa isukaphi namhlanje ngifuna ukuthi sicacise le ndaba ngoba insizwa iqale yacula yama yabuya yacula yenza nemicimbi alright babukeli beSelect Africa TV mfowethu lensizwe sichazile ulungelo mfowethu insizwe idabukaphi bathi ngisuke eNigeria bathi wena uthi yeah bathi ngiyiNigeria bayathi iNigeria ni but ukuphendula okwangempela bathi ngale kwamanqoko ngulungelo kwavilane ozalwa kwaNongoma esigodini sakwavilane ehlala Nkosi ngikhulele khona kwethu funda khona primary ngafunda high school khona ngize ngaya ngasemadolobheni amakhulu mina mfethu ngoba sengiqedile umatriculation ngaphuma nje emakhaya ngezathu ngangiyofunda umuntu wafunda kwagcina seyithola seseyigingqini mfowethu siyakuthola la ucula ukusuka emakhaya uthando lomculo mfowethu uzibona usula egingqini mhlawumbe cabanga ukuthi emakhaya umculo othandwa kakhulu kusuke kuyiwona uMaskandi wena kusuke laphi ukucula angeke ngiqama ngithi khona ekhaya wayicula kunjani wena into ehlezi isho wacula hayi for mina cha akukho lapho mina nje ngangithandela nje umculo nje ngawo wonke umfana owayekhula yabo and then ngithe sengise university ke ngabona how yazi because ngangicula ngasekhaya makuculwa iseyikoleni yabo but it was never a thing of ukuthi into nje ngifuna ukwenza career yabo nayidlala ibhola strong yes yabo namanje sadlala ayenzima yabo yes so vele into ayenza nalokho directed towards ibhola yona into eyikhona because into yomculo emakhaya bozoyenza mfowethu yeah so umuntu uthema sesemadolobheni wayesebona izinto eziningi masengiqala ukuthi hawo kahle hle nalento ilulu umuntu nje because phela ngiyakwazi ukucula ngingayenza lento because vele ke uMaskandi yes so nangena njalo emculweni then I decided yazi ngiyacula mina ngiyenza lento angaze ngisebenze namculi before mfowethu yabo wengathi hayi wangenza ngacula ngabe hamba ngawucula mfowethu ngiyayizwa uyayibeka iyacaca mfowethu ngifuna ukuchecka la uThemof njengoba uchaza nje ukuthi uyafika la madolobheni uyafika uyacula siyakuthola kuyacula mfowethu ushama album amaningi ahlukahlukene siyakuthola futhi la khona sekunesikhathi sokuthi wena uyama emculweni kwenzeka kanjani that was a very dark moment in life yabo ngiyacula I remember ngangine album ethi bonke abafana enengoma ethi open 10 yes doing really good yabo my bookings ngena ku right and then suddenly ngawo lo nyaka ngathi ngizoqala ikhuphuka nezakho yes ayenza yaba success yokuqala and then ngwashaya isikhathi sokuthi kufanele ngibuyele estudio ku-2 time
Yeah. I remember ngabhuka usuku 2 times. I have no problem. I have uzwakala bethi sizosebenza. We have a very good relationship nje lo 2 times. Yabo. Hayi uzwakala bethi sizosebenza. Sexual dates ukuthi ngiyosebenza. Ngabele kwa humble voice. Yabo. Sure. Humble voice but kube sengathi into yomkhuhlane. Yeah. Ezophela. Ngitshela ugatsheni hayi impela ngisaba nje umkhuhlane. Yeah. Ngizokutshela mase ngigrade sihlele ezinye izinto. Sure. Hayibo mfethu kuphela inyanga, kuphela 2 months, kuphela 6 months. Yo. Kuphela unyaka. Yes. Ayibuyi. Aliboy voice. Buyi mfethu. Kuphela 2 years. Ayibuyi voice. Asikho specialist engasihambanga. Hamba ne-specialist wasethiwa kumele kwakuthiwa nginamaqhubu kwi-voice box. Sure. So kuthiwa kumele ngihlinzwe asuswe. Ama-chances ukuthi ingabuyi ivoice noma ibuye futhi. Yo. And then abafundisi nyanga sangoma. Yes. Uzama yeah. Akukho la ngingazamanga khona. Yabo ayike into engingazamanga. Mhm. Until nje I stopped. Ngingaze ngayitshela ukuthi hayi. Phelile umkhakha womculo. Yeah, leyo umculo nje kuphelile ke. Yes. And then ngafocusa ekuqhubekeni nekhuphuka nezakho at that time. Then kwavele kwafika iCovid. COVID kwavala. Hey yawona mfethu. Avele wafika iCovid bethu. Nya wabalwa. Awusenzeki imicimbi akugcikeki. Sure. Yabo. Sure. So ke kanti nje uNkulunkulu emuhle. Khona umfowethu engiphila nje naye uSenzo into encane. Yeah. Yabo. Saxoxa naye amtshela bafo kanje yabo. And at some point he was willing wathi kimi ube besaqala ukucula at that time now Senzo. Yeah. Nje nempethu nginenkinga nje athi hayi bethi ayikho inkinga. Leader onginani. Ngoba mawuleader kuyatotobeka. Kuba lula. Athi hayi leader onginani akubami ngizoyibheka mina. Yeah. Yabo. Ngathi ukugula nje kwakuzwa bekunginqi kakhulu. Yo. Yabo usenze sithi hayi bethi mina ngayibheka yabo but nawe nomsebenzi wakhe asanda kwenza. Yeah. Ngoba siyaphilelana athi hayi ngayibheka. Ukuthi ngingqi kakhulu ngaleso sikhathi. Sure. Yabo. Hawu ngiyeke nje. Lapha abalandeli bakho bakudinga futhi ngabe. Abantu bayabuza nje lalani ithini into yakho wavela wanyamalala wavela yeke. Now I can't go out and tell people hayi inkinga ila yabo. Sure. But at some point khona la ngagcina ngibatshela khona abantu ukuthi hayi bafethu indaba ila lahlekayo nankinga ngibhekene nayo yabo. Yeah. Kuthi nje ngelinye ilanga nje mfethu ngelanga nje mfethu kwabe kwaba right. Ungazi nawe kwenza kanjani. Mfethu Ngelanga nje kwaba right. Yabo mina angithi ngisebenza as a teacher. Yes. So at that time ye voice ngisebenza ivoice ikhathale ngimi ukufundisa. Sengifundise ngimi futhi yabo ngathi ngithatha ibreak kancane ngikhulumele phezulu ngikhulumele phansi yabo. Yeah. Ngale zama activity like ikhokha umoya mina. Sure, mfethu. And nobody knew ukuthi ahle kunenkinga enkulu. Yeah. Ngangafuni kwazi wonke umuntu. Yeah. Until one day nje kwaba right. Hey. Abukeli beSelect Africa TV bafethu njengoba ichaza nje insizwa. Ngifuna ungena la wevelani. Kunomfana omncane lapho ofisa ukuba afane nawe but into engijabulisa ukuthi ngaphandle kokucula uMaskandi wena ubuye ube umhleli womcimbi okumnandi kakhulu awugxilile kuzo zonke lezi zinto uthisha at the same time. Kunomfana omncane lapha esingamluleka mfowethu as kulemkhakha ekhona uthi kubaleke ngani ukufunda. Yo ithuba mfethu yabo ukufunda mfethu kubalekile kakhulu kodwa you can't really say wonke umuntu akafunde noma ongafundanga ngoba mhlawumbe engakuthandi noma enganakanga. Yes. Ukufunda emazingeni aphezulu mfethu kubuye kuye yes nawo kuyimisela nangenhlanhla yakho Mfowethu. yabo so khona ababethanda kwangenzeka onalo ithuba nje lamanje namgqugquzela mina mfethu ukuthi aqale khona because i-economy esiphila kuyona does not really allow umuntu njengamanje ukuthi athi uzophila ngekhono kuphela. Yes.
lento music ithatha isikhathi before isebenze bambalwa bathatha unyaka noma iminyaka emibili ukuthi basebenze kumele uzabalaza nokuthatha iminyaka ukuze kusebenze so i-education ke ikunikeza i-surety ukuthi if lokhu kungalungi you have i-backup like me and besides being i-backup education yethu iyawuvula umqondo kakhulu umqondo iyawuvula kuthina nje kakhulukazi suke emakhaya you get to explore and experience izinto eziningi different people nama-cultures abantu ahlukene mfethu yes it's very important abafana abancane amantombazana amancane afuna ukucula abafundi mfethu yabo ngisho ngathiwa-ke umuntu ofunda something eyangala athanda ngakhona yeah but it helps mfethu ukuba nolwazi oluthe thuthu mfethu ngiyayizwa uyayibeka iyacaca velani ake singene la mfethu uze usungenele kuthenini manje ubona ukuthi yenza imicimbi ube umhleli yemicimbi mfethu ingqinamba ohlangabezana nazo ubunzima obukhona kulondlela yazi before ngiphendula umbuzo wakho yeah ngicela ukuqala la ekutheni uyazi KHUPHUKA NEZAKHO singayikhandelana KHUPHUKA NEZAKHO kahle kahle before mina wawungekho umcimbi owenziwa umculi yeah yes ama-festivals zonke ayikhona esasiwahlelelwa abantu abangaculi yabo so mina ngabuka kwamanye amajani yazi ukuthi la bantu bakwamanye amajani yonke into bayazenzela abalindi kube khona umuntu ozobenzela yes so KHUPHUKA NEZAKHO ngayifoma noma ngayikhanda ngezathu ezithi one ngifuna ibe i-educational tool ukuthi ifundise abanye ozakwethu ukuthi singayenza lento yes that's number 1 2 KHUPHUKA NEZAKHO ngaphandle ukuthi ibe i-educational tool ke manje yayiyinto ethi this is evidence majida yes masingabamba nje siyibambele we can actually siphilisane la within uMculi wethu ngoba uMculi unama dynamics nama challenges amaningi kuba thina uMculi kunama radio stations namanje singadlali mfowethu iqiniso lelo regardless of ukuthi ingoma zethu zenza kahle kanjani compared to ezinye yeah kodwa kunala uMculi wangena khona uMculi ushaya ngesithende iqiniso la we needed into eyayizothi baculi baMculi asukume siyithathe azizenzele mfowethu and I think i-purpose yayisele kakhulu angisho ukuthi abantu babukela into lesuke yenziwe umuntu kodwa into enhle vele mfethu iyakopela I'm proud ukuthi khona into engithatha kwabanye ozakwethu mfowethu anginayo bahlona lokho iqiniso lelo uzakwethu mayenze kahle ngiyathatha nje idea lapha nalapha but ngeke ngithathe yonke into yakhe zobili usuzoyishintsha uma uhlaniphile bethu uyafunda kwabanye abantu onabo endimeni mfowethu so after KHUPHUKA NEZAKHO yenzekile what made me happier ukuthi imicimbi yabaculi baMaskandi bungakanani too much manje yabo yes so mina i-purpose yami yafezeka ifezekile mfowethu mfethu amajita nemicimbi namhlanje yes and siyi-generation angifuni ukuthi lento ngiyenza ibe ngami ukuthi hayi mina oqala nani yes siyi-generation eyaqala ukuthi yazi ukuthi umnotho wethu kuMaskandi kufanele unothise thina futhi kufanele sidle ngawo kufanele siphile kuwo izulu sithi idlala ayiboshelwe khona mfethu kunjalo mfethu so siyi-generation thina nalabo wethu abakhombisa i-generation elandelayo ukuthi ningalokhu nihambe nikhala nilinde izikhulu nilinde izigwini do it yourself mfowethu nakho la isikhona namhlanje so kule yakho umbuzo oyingqinamba ayikhona ke ngiyangiqapha ziyakhala kungakhona ikhaliswa umuntu noma khona umuntu okwenza kabi noma yini mina ngikholelwa kulawo umuntu ozolokho engenza kabi ongivimbelayo ongivalelayo nana yes into yakho mayikuthi right izosebenza and idlozi lakho maselivumile noNkulunkulu esethethe isikhathi sakhe izokwenzeka mfowethu noma ingathatha 3 years izokwenzeka uma uyifuna nje la mfethu base isikhathi sakhe izokwenzeka mfowethu so mina i-challenge engaba nayo
No. Yonke lento iphuma ephaketheni lakho moyiqala. Yeah. Yes, yes. Nyaka wokuqala wina amageza ephuma ephaketheni lami yonke into. Yabo. Unyaka wesibili kuwina ukhuzane win 100,000. Ube kuwena futhi. Yes. Nyaka wesithathu kuphuma ephaketheni lami. Anginaso nje sponsor se 2 rand but iground liyagcwala. Nyaka wesi4 same thing. Yes. And let me tell you iqiniso, all these years I'm making a loss. Sure. And all these years akakabikho omunye uzawethu ongilandeliyo. Basathule nje. Yebo. Wena ufuna ukuyenza lento kodwa iphumelele. Ayikafiwa. Yebo. And manje futhi because abantu bayafika begcwala. Awukwazi ukuza kwethu ukuthi and ayibafethu umxhasana nje. Yabo. Yeah. Because khona babona ukuthi abantu begcwele iground but because bengisase ngedwa kuleso sikhathi kulento. Nobody knew ukuthi ama cost beyond angakanani. Mfowethu. Yeah. Talking stage sound, security, venue, marketing, yabo. Yeah. You're talking artist ekugcineni, yabo. Yeah. So nobody knew ukuthi it's not just ukuthi nje kufika umuntu akhokhe ticket la angene bese kuthiwa usunemali. Nah. Unemali eningi engale ngemuva elahlekayo kunale engenayo. Yeah. So lost for 4 years. Check-ins. Sure. Lost for 4 years. And then and then last year then uNkulunkulu wavuma. And ngoba mfethu lucky last year then ngaba nama sponsors nama partners. I had uMasipala weTheku. Engibonga kakhulu ukubona. I had the office of the premier. Yes. Engibonga kakhulu. I had the Standard Bank. Mfethu. Engibonga kakhulu ukubona. I had Crawl. I had Omega. I had Show Me Your Number. Yeah. Yabo. So noma ama sponsorships wabo ayingalingani but yeah. Izinto zenzeka. But ukhona abantu abakushokile sonke lezi insuku. So last year ke ilapho bengiqala khona mina ukuthi i-event ikusebenzele nami. Ngifuna ukuthi all along ngixolisa ukuphula. All along mina ngangisebenzela uMaskandi. Yabo. Yeah. Ungakusebenzeli. So that's why ngithi it takes isikhathi. Yeah. Ngithi uma ukhumbula siqala ukukhuluma khona la ithatha khona isikhathi. Mfowethu. Kwaba mfuthi isheshile isebenze. So proposal mfethu uyaya kubantu bakuchitha kuzo yonke leminyaka noma mhlawumbe uvele wathi nje angiyekele nje ngibone ukuthi lento iziyenzeke ngizolo ngizama nje ngendlela yami. Angikaze ngawasubmit proposal mfethu. Yes. I remember khona umunye umculi ngiyaqinisana ngeke ngimbize igama mazosuka kube sengazi. Yeah. Lo munye umfowethu wathi kimi mina bafa wathi into yakho ngoba igrand khathazekile naye. Mfethu. Athi into yakho ngoba igrand indaba ukuthi ahambe za proposal indawo ethi yabo. Like mfethu akukho la ngingazami khona yabo. Athi kimi mfethu uhulumeni uyayiqhasa ngisho ama events amancane kodwa event yakho benkulu kwenzakalani yabo. It's the same artist. Ngizogcina imbizi lo igama yakhe. Yeah. Kuyakhona yeah. Same artist okuthe last year wangisiza futhi ngathola esinye sponsor yeah. Wangisiza nje wathi akusemfethu awuthinte nalaba uzame khona. Zahlangana futhi izinto essentially ama artist mfethu awanawo umoya. Mina mfethu nje mina ngicela mina mfethu ngiphila nama art. Yeah. Amajita awanawo umoya. Mfethu. Uje phela usokuya bedlala igame yabo. Udlala igame mfethu. Mina nje for me. Yes. Amajita angiphilela mina. Mfethu. Mina ngicela ukuthi mina nje amaculu angiphilela. Mfethu. Ngabe nje nginamanga mfethu. Ngabe nje ngiqambile ingane zabanye omama nje apha. Mina nje amajita angiphilela. Ngizwa kahle mfethu ngizwa kahle. Okay, last year mfethu sabona umsebenzi omuhle and ufika nesystem engicabanga ukuthi ibasebenzele ibivuna bonke abantu abaculi bavuna abalandeli bavuna wonke umuntu umnikeza nje ukuthi nali iplate sibonele ukuthi senza kanjani wangabavalela ngaphandle wathi asiyenze sonke lento mfowethu ubuhlaka nomngaka yabo mohluphe yakho yeah udlala ucabanga yes because mina njengoba ngisho ukuthi for 4 years I was making a loss yeah so for me
It was not a matter of ukuthi awukhona masipala uzonginika imali khona ubani bani uzonginika imali. There was no money. Yeah. So for me, I had to come up with plans. Njalo kufanele ngihlale ngicabanga, njalo kumele ngihlale ngi-involve. Njalo I need to be innovative ngiqhamuke nezinto ezintsha njalo. Yeah. So that i-event yami ibe kuyipha efanayo. Yeah. Nama-sponsored events. Yes. So that i-event yami ingasokoli ishawe ama-events kuze kubonakala lo uyazama lo. Uyahlanganisa lo. Laba ba-right because they are sponsored or banama-partner. Yes. So I mean I had to come up with things ezizokwenza ukuthi event ibe mnandi nje. Ibe exciting. Yeah. Igcine ivale leya nto ethi awunayo kodwa imali. Yeah. Yabo. Yizwa kahle mfethu. Hayi ngiyayizwa uyayibeka iyacaca. Ngicabanga ukuthi this year mfethu uyaphinda futhi uyabuya ne-event izokwenzelwa la noma mhlawumbe uzoyishintsha. Siyayibona ani ikhuphuka nezakho yakwamanye ama province noma izohlezi la eThekwini. Ikhuphuka nezakho izoba la eThekwini eyamanje. Ngo 4 May. 4 May Izobila umhla wekhuphuka. Umhla wekhuphuka oh yeah. 4 May nje tu umhla wekhuphuka. Umhla wekhuphuka yes. Umhla wekhuphuka izobila. All right. Last year mina ngathembisa ukuthi ngizokwenza iJozi edition because nginesifiso vele sokuyenza across provinces. Yeah. Ezinye seyizathu sokuyenza across provinces. Ukuthatha uMaskandi ngudayisa kwamanye ama provinces. Yeah. Ingabi because somehow sibuye kube sengathina siyi-provincial genre. All right. Okay. Khona ama-province thina esingangeni kuwona. Yeah. So if siyithatha siyoyidayisa khona, look at ingoma zamanje ukuthi zenza kahle. Yeah. Yabo. Sinabafana no limit. Limit wenza kahle. Hayi mfethu 100. Njengamanje ugatsheni Gatsheni wenza hayi baba ibona silidla wani wemfethu. Yes. Sine Paris. Yeah. Yenza kahle kakhulu kuma stores. Sinomjolo washaya imillion ngosuku olu1. Yeah. Yabona ukuthi imlando esiqophayo mningi kakhulu futhi imkhulu. Uyazi ukuthi khona abafana abancane okuthiwa barakuthiwa mafikizolo. Kabantu bangamazi. Yes. Umfana ushaya ama-million. Mfowethu. Yabo. Kodwa awumuzwa emsakazweni, awumuzwa kwezinye indawo, umboni nje emaphepheni. Kodwa umculo wakhe uyasebenza. Yabo. Yazi lento lena isikutshela ukuthi umculo ngendlela ovuleleke ngayo. Khona umjita kuthi nje ngisamhalela ngenduku saliwa. Mina ngikhahlelisa izinye mpa. Awuyenzeni impandla madoda. Uyishaya izinye mpa. Hayi social amle ya. Webo usaliwa ucunta ehlukile. Imfethu, umculo wakho uhlukile mfethu. Kodwa yebo isebenza kanjani? Kakhulu. Usilali usayishaya ama-million. Wendo. Yazi uyisho lento weviyo, yazi mfethu. So lento ikutshela ukuthi umculo wethu uyadeserve ukuthi uthathe. Yeah. So udayisela abanye abantu mfethu. Yabo. Because iredo iredo nje ukhozi lesinika umoya. Yeah. Yama community radio station. But lamanye ama radio akwamanye ama provinces awasiniki. Yes. So indlela yethu ukuthi sifike khona besides digital stores. Yeah. Ukuthi bebone thina ke manje in person. Yes. That is why ke ikhuphuka nezakho nginesifiso sokuthi ihambe province to province or city to city. Now last year ngithe ngizokwenza iJozi edition yangenzeka because of ama agreements agcine ngafezekanga. Yeah. Yabo. But this year coming back with a bang with Jozi edition. Wow. Yabo. So should smile then sibe neJozi edition eJozi. Yeah. All right. Ngiyayizwa mfethu uyayibeka iyacaca. Ithini plan yakho kuba nezakho this year? Usababamba ngaloshuni noma utheni ukushintsha khona ukushintshwa nalo? Ushuni kuba nezashless nento entsha unyaka nonyaka. Yes. Yabo. Because previous year in the previous years sasiba nama artists awu5 phela kwi competition. Yes. And yabo mfethu uma ngabe kuthiwa abantu abamonke. Ayabajita appreciate. Yeah. Appreciate la majita la ya. Empilweni yami. Yeah. Appreciate because ikhuphukile into eyona because of ibona. Yeah. Umjikelwa. Yes. Rest in peace. Khangela DSD. Yes. Osaziwayo. Amageza amahle. Yes. Ukamedish. Yeah. Mdlamlenze khulani. Nawo kwamajita ezikhuphuka lezakhe eqala. Yaba yilento. Yeah, yabona amajita mfethu. Like ngiya appreciate mfethu because ngangintwana silingana
but ngeza ne-idea kubona abatshali bafethu ngifuna ukwenza i-competition kanje bakuhloniphe imali ingekho cabanga ayingekho imali yayingekho but amajita angihlonipha ngama-brand awo yabo and uyacabanga at that time u-DSD wayekuyipeak wayekuyipeak u-DSD yabo ukhuzana nomthandeni ngaleya minyaka siqala babengakabi lama-brand ayona njengamanje but babe phezulu mfowethu bavuma still ukungena kwi-competition kodwa yes engenamali yes imadlana yayikhona yeah kungeyona imali eyayideserve ibona ngaleso sikhathi abayibona but because i-idea babeyizwa amajita support mfethu for years mfowethu behlale bekhona abakazi bengabe khona yeah amajita ahlale khona mfowethu uyayizwa so nje la majita mfethu ngiya-appreciate la out la kakhulu strong ngiya-appreciate la majita kakhulu mfethu so kulonyaka last year then saba ne-sponsor sazama ukwandisa lokhu saba nama-sponsors sandisa abaculi abakwi-competition baba u-11 yabo so this year ke because abaculi mfethu abafani abalingani kunje phela ungathi uyayisho leyo nto leyo izwakale kabi but iqiniso njalo abaculi abalingani so ke sizamile this year ukuthi senze ama-competition eziba-2 khona ugroup A khona ugroup B group A uno 100,000 number 1 bese kuba no number 2 no number 3 which is 30,000 and yakusakhuba no 15 no 20 ngixolele all right okay but group A is no 1 no 2 no 3 yes right and then kuthi ku group B sizofaka amajita la asemancane kodwa enza kahle yes and then kubona kuzoba 50,000 oh yeah u50,000 ngiyekubona uwinner takes all wow owinile yamnandeka le uhamba nayo na yonke into bese uthi njeka last year besiba ne-top 6 Monday sizoba nayo i-top 6 Monday kwi-top 6 Monday izothi ke ugroup A sibiza i-top 6 njeka last year ugroup B sibiza i-top 3 so injalo nje this year but ngiye ngathi ngenza i-media briefing ngathi if all goes well if funding singayithola kahle siyafisa ukuthi sikhuphule ama-winning prices of both groups ebese uma singayithola singabe sesikwazi noku-implementa lento yethu yalokhuzana i-social responsibility no-goodwill sithi mfethu uma ngabe ugroup A mhlambe wena unumber 1 uwina 200,000 bese sithi kulo 200,000 awusipho 50,000 siwu-injected towards education usala 150 kodwa kuzobe kuyeyakho bese sithi awusisiza kwi-program yethu si-injected towards education yengane uyabo ngokubambisana nawe same thing na group B so we are hoping ukuthi into ihamba ngale ndlela umuntu afisa ngayo let's pray kuhambe kahle but nje ilawo ama-changes nanokuthi ke this year sivota ticket kuphela sinalo isapho alright umuntu uyahamba uyothenga ithikithi bhala i-artist lakho sewuqedile ayikho lento ukuthi umuntu avote kaningi hayi angeke uvote kaningi ngo-200 200 awu iqondile nje 200 imali enkulu kabi 200 ukuthi ungalokho uthenga amathikithi waphinde impizi mfethu sinemali singathenga impizi awuzazi kahle singathi hayi no ngiyayizwa mfethu uyayibeka iyacaca okuchaza ukuthi mfethu usuku olukhulu luyeza mfethu abantu abalindele and abantu manje ke kusuka nje manje abantu bengalindele iviki neviki ziyakha there's an announcement very soon sizo announce ama-artist akwi-competition ka-group B silandele ngama-artist akwi-competition ka-group A silandele ngeposter yama-artist wonke sivula i-poll yabafana abancane okufanele bengene emcimbini bezoperform yabo after that kusafanele sivula i-poll ama-top 6 Mondays ayaqala amathikithi azobe seqala edayisa mhla 16 alright kufanele siqale sivula i-poll yabaculi ngisho sesazi obani sivula i-poll ke manje ukuthi bazodlala belandelane kanjani
ipoll isiza ukuthi sithi we give it to abalandeli bakaMaskandi ukuthi bafuna inkundla ivule ubani ivale ubani rather than ukuthi kube yimina engithi hayi kuzoqala wena ngoba uzothi ngiyakuzonda ngivulisa inkundla kunjalo ya ngona abalandeli besho ukuthi hayi uma uthola amavoti amancane kuyipoll bathi qala ndoda uma uthola amaningi bathi vala iyakuphoqa njalo i-playlist yethu ikhandwa ibona abalandeli ibona abayisholoyo ukuthi ngesikhathi esithile sidinga abanye ngesikhathi esithile sidinga abanye enye yezinto ezenzeka kwikhuphuka nezakho kuphela mfowethu hayi siyayizwa uyayibeka yacaca mfowethu sesivala sibonge isikhathi sakho mhlambe ungathini kubalandeli uma sesivala bazi mfethu ukubonga yabo ukuthi ke umuntu akazi ukuthi kufanele abongathi i-support has been amazing kusukela umuntu aqala mfowethu yabo ukubonga i-support umuntu kusukela aqala nokuphinde abonga umuntu manje ezungena ukuthi last year uthe mayebuye emculweni album i-support yaba right so sizoba nekhuphuka manje mfowethu siphinde sibe nekhuphuka eGoli siphinde sibe nongelovi futhi nakulonyaka because sasibonekile le voice isabuyile maybe sebenze yeah ngazi noma isazophinde ihambe yeah mfowethu ngazi noma isazophinde ihambe eyibo kodwa kwamanje mfethu hayi isabuyile mfethu sase right so uma ngabe kusavuma mfethu abantu ngohlale ngibapha ungelovi kodwa mfethu kukhulu kakhulu nje mfethu ukucela abantu ukuthi beqhubeke umuntu bemeseke beseke ikhuphuka nezakho beseke uMaskandi bethi in general njengamanje sinabafowethu abenza ama-events abanye mfowethu besekwe mfethu uyabona nje umalume Gatsheni yakhe emakhaya wayithatha emakhaya wayisemakhaya so siyafisa mfethu ukuthi ikhule ikhono ophongolo ikhule mfethu yabo so nje babsomnandi une event olundi yes so bonke labo bantu bethu abantu ofisayo ukuthi uMaskandi ubaseke yabo sinano siswethu manje kuMaskandi one event yakhe uyenze mfethu lehluhlu intenhle leya umuntu esifazane kuyenza kanti uMaskandi all along begcwele thina yeah so uma ngabe sekune umuntu ofana noyenzi uyenzi nje uyenzi mfethu uyi-trendsetter of her own because abantu besifazane sebatshengisile ukuthi singayenza lento omunye ofunayo uyabona ukuthi kuyenzeka mfowethu yabo whoever i-team asebenza nayo they do a very good job yabo umuntu wesifazane nje yabo so sinabantu abaningi abanjalo esifisayo ukuthi uMaskandi awusupporteke mfethu yabo bonke phethe abantu abenza izinto ezinhle kuMaskandi ayisupporteke sinokhuzana wenza picnic axube lokhuzana axube imicimbi uyewamemezela ukuthi uzogcwalisa Orlando yes umlando lo Maskandi umlando lo so nje siyafisa phethe izinto zisupporteke nomthandeni mfethu ovele nje wenza umcimbi eduze lesango la kuphi segcekeni la nje kwagcwala udinge mfethu yabo so siyafisa zonke izinto ezinjalo noma ngeke ngizibale zonke noma ngikhumbule zonke but isifisa sami esikhulu ukuthi uMaskandi usupporteke mfethu yabo kungabi ngami ngedwa nje ukuthi nami ngithi abantu abezoyikhuphuka but nakwezinye izinto because ekugcineni into ebalekile la uMaskandi fanele igeneration yethu iwuthathe iwubeke ezingeni esingawuficanga ukulona ukuze nabafana laba balandele emva kwethu nabo bewufice la isiyobezubeke khona beqhubekele phambili uMafi siyabonga kakhulu mfethu isikhathi sakho siyajabula kuba nawe la namhlanje we-Select Africa TV abantu bakuthola kanjani enkundleni zokuxhumana inkundleni zokuxhumana mfethu ungelovi nje yonke indawo Instagram Twitter Facebook ebese kuba ne-page ke eqonde nje uma unekhalazo ushone kulo shona kulona ziyokhala ke khuphuka nezakho page wonke ama-updates uzawathola khona but yabo mfethu kulonyaka lo hayi uyawezwa mandla lonyaka
sikhala kakhulu hayi namhlanje. kulonyaka lo Yeah, yazi yeah. mfethu kubalekile ukuthi abantu kwazi ukuhlukanisa nokubafunda mfethu ngoba ngizokwenza isibonelo ngabafana abancane abantu abancane ngazithi ngiyabe nankinga mangenza isibonelo yabona umjabulisi Yeah. umjabulisi ucula kahle Yes. ngoba emnandi Yeah. kodwa uma ungahle uthi uthatha umjabulisi umfaka competition enokhuzani nomthandeni amageza upoto yabo nabanye abafowethu uyabona ukuthi uyamlimaza njengamaza yeah i-fan base yakhe ayikasho ukuthi akacompete nalabo bantu yeah so that is why ke ungizwe ngithi kulonyaka sihlukanisile le yanto yabambili because ubuka into ethi as much as ufuna ukuthi i-competition ibe khona but again iba realistic phela khombisa phela ukuthi wena uMaskandi uyawazi kunomuntu owubuka ngaphandle ufuna nje ukuzowenza imali ngawo khombisa ukuthi abaculi phela uyabacabangela ukuthi iyahluka mfethu ngempela into yakho into ithi umfana ozowina abafana bazowina ku group B 1 2 and 3 automatically ngonyaka ozayo ke beya phezulu kofisha abakhulu yabo lapha phezulu ilast 3 siyaphuma iyahliza ayezi la uyaphuma straight iyaphuma nje khuphuka abanye abade bengekho beza la B because uma singehle sithathe le ya 3 siyilethela izogqilaza laba oh yeah ngiyibona clean and 2 akasekho phela umfana ongenawo manje yeah uyaphuma nje lapha uthi kuyolinda kancane ngaphandle unyusa amasokisi uthi kulinda nje sikhashana ngaphandle kungena abafana abasha la ezansi yabo siphinde sikhuphule 3 le ya 3 iphinde phume futhi oh yeah because ekugcineni mfethu kuzosizana ukunyusa 3 wehlise 3 kusho angeni ngolandelayo oh yeah development and growth bafana iphiki iyalimaza kakhulu so into efana lezo nje mfethu eyikhombuthi umuntu ukhona phela sila endimenti from a distance ukuthi sifuna ukuyoshaya imali lapha sifuna ukwenzayo it's also as much as it's a business but it is also about i-development yabaculi noMaskandi lento engizokunisho ukuthi into ebalekile la uMaskandi yeah babukeli beSelect Africa TV kumnandi ke mozokhuluma ngento yazi kahle uvelani mfethu ukhuluma ngezinto azazi kahle ukhona kuMaskandi ubonile umzima bawo uyaze wacula uyazi njengoba enza kube kuhle kanjena nje indlela asebenzisana ngayo nabanye abaculi na kwi-event yakhe usechazile bafowethu waqeda velani mfethu siyabonga isikhathi sakho mfowethu siyajabula kuba la namhlanje nawe asithemba ukuthi yonke into izohamba kahle sobe sikhona kwikhuphuka nezakho sibathatha sibabeka ababukele emakhaya danko asibonge bafa asibonge engakusho nje kodwa ke hayi uyowina kuphela kuba njalo bafo kuba njalo hayi kukhona ozowina khona abayodliwa phela ukugedla lokukhala kuyoba khona mana sesivala kwenzakalani la nomthandeni kuphi la khona nithi kulentuzana impakashelene nizi impisi impisi phela nisuka ngandawonye ngala niweluthukela kwenzekala impakashelene washo ukuthi impisi ke yayini impisi ngalela lakhe idlile kodwa yaphinde yabuya futhi kwehla kwami into emnandi ke velani mfethu ngempela mfethu yabo mina mfethu bade ngitshela iyona ukuthi manje mina ngiphilela abafowethu nje mina bangiphilela ngeqiniso ngifuna ngiphila nabo yabo as much as kwenzeka lesigameka senzeka but mina nomthandeni right mfethu ngazi kahle mina nomthandeni ngakusasa kwenzekile ngiyakhumbula mfethu sakhuluma ngakusasa wangifonele intatha wathi bafungenzeni impisi noma ngeke ngisho ukuthi basathini because yabo kodwa nje engizama ukuveza abantu ukuthi kwesinye isikhathi abantu bathi mabebabuka abaculi bebabukele kude bekhohle ukuthi ezinto sizenza because sisemculweni kodwa ezinye ngale kokuba umculi khona abantu nabafana thina ngizabafana thina ngizwa kahle mfethu ngizwa kahle uyayibeka iyacaca velani mfethu asibonge isikhathi sakho ngana kwethu okuhle kodwa ngana kwethu siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu bafethu ngiyabonga kakhulu babukeli beSelect Africa TV ungakhohlwa ukusubscribe usilandele enkundleni zokuxhumana Facebook Select Africa TV uyalike uyacomment uyasubscribe bafethu ku YouTube siyabonga mfethu siyabonga kakhulu bafethu sharp